uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela bazalwane egameni lenkosi yethu enguJesu Kristu. Siyambonga ke uNkulunkulu osigcinile waphinde wasilondoloza osukwini lanamhlanje. Ngizoletha ke bazalwane izwi likaNkulunkulu okuyilona eliyisinkwa sethu semihla ngemihla, eliyisibane ezinyaweni zethu nokukhanya endleleni yethu. Aleluya. Namhlanje ngithanda ukuba sikhulume ngokulwa nomoya wokwesaba. Fighting against the spirit of fear. Siyakhumbula ukuthi sikhuluma, ngithanda ukukhuluma nabazalwane abadla amaphilisi, abasaba ukuwayeka ngenxa ye-fear abayifakelwa ukuthi bazofa uma bangawayeka. Lithi izwi kaNkulunkulu lapha encwadini ka-2 Timothy chapter 1 verse 7. Lithi izwi kaNkulunkulu ngokuba uNkulunkulu akasiphanga umoya wobugwala, kepha usiphe umoya wamandla, nowothando, nowokuzikhuza. Haleluya. uNkulunkulu akasiphanga umoya wobugwala ukuthi sibuye sesabe. Cha. uNkulunkulu umoya asiphe wona ungowamandla, ungowothando, futhi ungowokuzithiba. So okusho ukuthi uma umzalwane esaba, ukwesaba okwamagwala. Haleluya. Uthi omunye umhlabeleli ayasaba amagwala. Ukwesaba kungokwamagwala. Amaqhawe awasabi, amaqhawe ayayifeyisa impi, alwe aze ayinqobe. Amaqhawe lawo. Kepha amagwala ayasaba, ayaqhaqhazela. Haleluya. Kodwa thina lithi izwi likaNkulunkulu kasiwuphiwanga lowo moya wobugwala thina. Kepha siphiwe umoya wamandla, okusho ukuthi sinamandla okulwa sinqobe zonke izimo esibhekana nazo. Now, uma sibheka lapha encwadini kaRevelation, Isambulo chapter 21 verse 8, lithi izwi kaNkulunkulu, kepha amagwala nabangakholwayo, nabanengekayo, ababulali, nezifebe, nabathakathi, nabakhonza izithombe, nabo bonke abaqamba amanga, isabelo sabo siyakuba sechibini lomlilo nesibabuli, okungukufa kwesibili. Amagwala awanaso isabelo ezulwini. Amagwala, lithi izwi kaNkulunkulu, amagwala asabayo isabelo sabo sisechibini lomlilo. Ngamanye amagama ngizama ukuthi uma bazalwane sisaba ukuyeka amaphilisi kaSathane ngoba asisabisile uSathane wathi sizofa, lokho kusho ukuthi singamagwala. And futhi lokho kusho ukuthi isabelo sethu sisechibini lomlilo ovuthayo nesibabuli. So ngizoletha i-wake up call kithi sonke esidla amaphilisi ngoba sisaba ukufa, ukuthi uma sisaba ukufa sidla amaphilisi, ekubeni izwi kaNkulunkulu lithe ngemivimbo kaJesu siphilisiwe. Lithi izwi kaNkulunkulu isabelo sethu sikuphi? Sisechibini elivutha umlilo. Even though silokhu sithi inkosi, inkosi. Uthi uJesu, asibo bonke abathi inkosi, inkosi kimi abazongena embusweni wezulu, kuphela benza intando kaNkulunkulu. So umbuzo uthi, uma sidla amaphilisi, ngabe kuyintando kaNkulunkulu leyo na ukuthi sidla amaphilisi? Uma kungesiyo intando kaNkulunkulu,
okusho ukuthi thina uma siqhubeka siwaphuza singamagwala, amagwala wanaso isabelo embusweni kaNkulunkulu. Haleluya. So igwala liyasaba ukulwa, igwala liyabaleka, lithi izwi kaNkulunkulu siphiwe umoya wamandla, okusho ukuthi amandla sinawo, amandla okulwa sinawo. Haleluya. Kodwa uma thina singawasebenzisi amandla esiwaphiwe uNkulunkulu, lithi izwi kaNkulunkulu laphaya encwadini yabaseRoma uchapter 8 verse 13, ngicela ukuthi simfunde. baseRoma chapter 8 lithi izwi kaNkulunkulu, ngokuba uma nihamba ngokwenyama niza kufa, kepha uma nibulala imisebenzi yomzimba ngomoya niza kuphila. Uma sihamba ngokwenyama, bazalwane, sizofa. Ngithi inyama ithi ifuna amaphilisi, kodwa uma sihamba ngomoya, okusho ukuthi ukuhamba ngezwi likaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu lithini? Lithi ngemivimbo kaJesu siphilisiwe. Izwi likaNkulunkulu lithi uma kukhona ogulayo phakathi kwethu, makabize amalungu ebandla ukuba mkhulekele. Alithi makaye ekliniki, alithi makaye esibhedlela, alithi makayothenga izinto, ama-herbs and everything. Lithi makabize amalunga webandla amkhulekele. Kulesifundiso sokuqala sithe uNkulunkulu uthume izwi lakhe wasiphilisa ngalo, okusho ukuthi kumele sime ezwini likaNkulunkulu uma silwa nezifo, sizinqobe ngokwezwi likaNkulunkulu. Sakhuluma ukuthi masingagijimeli emathembeni abezizwe. Thina siphiwe ithemba linye okunguKristu Jesu, uyena oyithemba lethu, izwi lakhe liyithemba lethu. Hallelujah. So it's up to us ukuthi thina sikhetha ukuba amagwala yini. So amagwala awanaso isabelo embusweni kaNkulunkulu. Hallelujah. Thina sinawo amandla, kodwa uma lamandla esinawo, ngoba ithi izwi kaNkulunkulu siphiwe umoya wamandla, uma thina lamandla esinawo singawasebenzisi, sizoba nenkinga, ngoba siyomele siyiphendulele ukuthi kungani singazange siwasebenzise amandla, ngoba uNkulunkulu usiphile amandla. Sifana namagwala uma singawasebenzisi lawo mandla. Kanti uJesu uyinkosi yamakhosi, iqhawe lamaqhawe. Akusiyena iqhawe, akusilona iqhawe lamagwala. So bazalwane, ngizogqugquzela namhlanje ukuthi as long as usaphila ngamaphilisi ngoba usaba ukuthi uzafa, yazi ukuthi uyigwala. Uthi uJesu onqobayo ngiyakumnika ukuba ahlale nami esihlalweni sami sobukhosi, njengalokhu nami nganqoba ngahlala noBaba esihlalweni sakhe sobukhosi. Haleluya. So uma uJesu enqobile, kwamkhosta ukuthi anqobe kuqala before azohlala esihlalweni sikaNkulunkulu sobukhosi. Kanjalo uthi nathi kumele sinqobe ukuze sikwazi ukuthola isabelo esihlalweni sakhe sobukhosi.
Kodwa uma sisaba ukuyeka amaphilisi bazalwane, lokhu ngifuna ukukukhuluma kucace. Uma sisadla amaphilisi kodwa sithi siyakholwa thina, sihamba noJesu, samukela uJesu, then singabaqamba imanga. Lithi izwi kaNkulunkulu lapha kuSambulo, kepha amagwala, number 1, amagwala, bese lithi nabangakholwayo. Ngithi igwala yileli elisaba ukulwa till lize linqobe, bese athi nabangakholwayo. Abangakholwayo yilabo abangakholwa ukuthi uJesu Kristu ukuphila, uJesu Kristu ngemivimbo yakhe saphiliswa. Abangakholwa yizwi likaNkulunkulu. Isabelo sabo sisechibini elivutha umlilo. Nabanengekayo, umuntu ongakholwa, lithi izwi kaNkulunkulu, awunawo umthokozisa uNkulunkulu ngaphandle kokukholwa. So uma singakholelwa ezwini kaNkulunkulu, sikholelwe emaphilisini alelizwe, sikholelwe emathembeni alelizwe, siyanengeka bazalwane. Nginitshele, siyanengeka phambi kobuso bukaNkulunkulu ngenxa yokuthi asikholwa yizwi lakhe, asikholwa ukuthi unamandla okuphilisa izifo zonke, asimkholwa. And ngenxa yokungamkholwa siye sinengiswe phambi kobuso bakhe, siyanengeka phambi kobuso bakhe. Haleluya. Bese athi nababulali. Amaphilisi aze ukuzobulala ubuNkulunkulu obukithi, and then asenze sibe yi-fake, sibe yinto engaphili phambi kobuso bukaNkulunkulu. Because uma kufa ubuNkulunkulu obukithi, ukhumbula ukuthi samukela uJesu, umoya kaNkulunkulu wangena kithi, wahlala kithi, kodwa amaphilisi angcolile, amaphilisi kaSathane angcolile, ayasingcolisa. Umoya ongcwele akakwazi uku-operate ngathi ngenxa yokuthi singcolile, sinuka amaphilisi. So ngenxa yalokho singababulali, sincedisa uSathane ukubulala umuntu kaNkulunkulu ophakathi kithi. Lithi izwi kaNkulunkulu, ilona loyo obhidliza ithempeli likaNkulunkulu, uthi naye uNkulunkulu yokumbhidliza. Ngamaphilisi bazalwane, ngidiscoverile ukuthi ngisiza uSathane ukudestroy umsebenzi kaNkulunkulu awenzile emzimbeni wami. Ngingufakazi mina ophilayo, ohambayo, ukuthi amaphilisi ayadestroy umsebenzi kaNkulunkulu emzimbeni yethu. Ngizelwe nguNkulunkulu, angidale ngingumuntu ome kahle, one-shape enhle. Ngenxa yamaphilisi sengi-shapeless, nginenye i-shape engayazi ukuthi ngiyithathephi, ngoba bengingekho nje. Ngenxa yokuphuza amaphilisi, ngilandele imithetho yakhona, ngize ngibeke ne-alarm efonini yami ukuthi ngikhumbuze ukuthi ngiwaphuza. Namhlanje lawo maphilisi angishintshile i-shape yami, angenze enye into engangithokozisi kwasamini. Can imagine ukuthi uNkulunkulu ngaleso sikhathi ngilokhu ngithi uJesu uyinkosi, lo ngithi Nkosi, Nkosi kuJesu, kanti bengiyisinengiso kuJesu ngenxa yokuthi angimkholwa, ngithembe amaphilisi, ngibeka ithemba lami emaphilisini, angisalibekanga kuye ithemba lami. So lawo maphilisi adestroyile i-shape yami. But I thank God ukuthi it's never too late, ngoba ngiwayekile and ngiphila ngezwi. And bazalwane, kuyaphileka phila ngezwi, and ngiyakholwa ukuthi lelizwi engiphila ngalo daily liyawadrain emzimbeni wami, liyangihlanza, liyangihlambulula, ngoba ngiphila ngalo
daily njengoba nawo bengiphila ngawo daily. Now sengiphila ngezwi kaNkulunkulu daily, and I believe deep in my heart ukuthi izwi kaNkulunkulu liyangihlanza, liyangihlambulula kuwo. And uNkulunkulu mengibheka akasaboni isiningiso lesibeka sibona all along. So ngizogqugquzela nawe mntaka baba ukuthi unga-end up echibini elivuthayo usindisiwe, unga-end up lapho. Asihlambululeni isikhathi sisesekhona. uJesu Kristu uyabuya bazalwane. Haleluya. Masingaphenduka ababulali abazibulala bona. Because ngokuphuza amaphilisi we are committing a suicide in disguise. Ngoba ikhona inkulu damage ayenzayo emizimbeni yethu. Bayasho even nabo laba basipha wona ukuthi abulala isibindi sakho, abulala ama-kidney wakho, angumbulali amaphilisi. So mangiphuza iphilisi ngifana nomuntu othathe i-Alpirim wayiphuza, ngifana nomuntu othathe ipoison wayiphuza, ngifana nomuntu ozisungile ngentambo uma ngiphuza amaphilisi. So bazalwane, asiphumeni emaphilisini, sikholwe yizwi leli esilishumayelayo, esilifundayo. Silikholwe ukuthi njengoba lilotshiwe linjalo, siphume emaphilisini kaSathane. Haleluya. Uthi ungumbulali futhi uthini nezifebe. Isifebe umuntu onjani, othandana namadoda, othi enenye indoda eyothandana nenye indoda. Lokho kuwubufebe. Uma siphuza amaphilisi ke senza the same thing. Ngapha sithi thina singabaka Jesu kodwa sibuye sithembele ezintweni zikaSathane. Lokho kuwubufebe phambi kobuso bukaNkulunkulu. You can't say I belong to Jesus bese mawugula uya kuSathane. So manje sowufana nani? Nesifebe phambi kobuso bukaNkulunkulu, okusho ukuthi siyamfebela uNkulunkulu. Ngoba kahle kahle kumele sistike kuNkulunkulu ezintweni zonke, sibuza intando yakhe. Kube uye oyithemba lethu, lithemba lokuphila kwethu. Singasuki siye kuSathane umbulali. Uma sisuka siye kuSathane siba ababulali kwasathina. So let us be careful bazalwane, siphume emaphilisini. Haleluya. Abese athi nani nabathakathi. Ukuphuza amaphilisi kufana nokuthi uyathakatha. Ngoba amaphilisi angama-drugs. Bengiwaphuza abazalwane, ngikhuluma into engiyaziyo. Amaphilisi angama-drugs ayakudaka. Ungaphuzanga tshwala, ubuthakathi lobo. Ayakujika isimo oyiso akwenze esinye isimo, ubuthakathi lobo. So ngokuphuza amaphilisi uyazithakatha wena futhi usiza uSathane umthakathi omkhulu ukuzithakatha wena. So bazalwane, lithi izwi kaNkulunkulu, isabelo salabantu sisechibini elivutha umlilo. Uthi angithi uthe nomthakathi, uthi nabakhonza izithombe. Ukukhonza izithombe ukukhonza omunye uNkulunkulu, khothamela omunye uNkulunkulu. Uma siya kwabanye onkulunkuluwana, siyofuna ukuphila kwabanye onkulunkuluwane, sishiya uNkulunkulu wethu, lokho kukukhonza izithombe. Lithi izwi kaNkulunkulu, labo isabelo sabo sisechibini elivutha umlilo nesibabuli.
isihogo leso. So bazalwane, masingathi sisindisiwe sino Jesu siyo end up kule chibi elivutha umlilo. It's about time bazalwane siphume ey'ntweni zikaSathane sinamathele kuNkulunkulu wethu. Haleluya. Abese athi nabo bonke abaqamba amanga. Ukuqamba amanga ukuthi ngithi ngisindisiwe, ngithi ngemivimbo kaJesu ngiphilisiwe, kodwa ngibe ngiphuza amaphilisi ngiyomqamba imanga. Abaqamba amanga lithizwi kaNkulunkulu, isabelo sabo sisechibini elivutha umlilo nesibabule, isihogo. Let us be careful. Let us wake up bazalwane. Siphume kulezi zinto esiyithembile sibe sithi siyakholwa. Kodwa sikholwa uNkulunkulu ngeqiniso. Sikholwa uNkulunkulu ngeqiniso. Hallelujah. Ngithe even though kubiza ukufa, kodwa masifele enkosini. Singafele emaphilisini ngoba baningi abantu abafele ey'bhedlele befele emadriphini besindisiwe. Siyobuzwa ngalokho ukuthi kanti lelizwi besilifunda. Masiqeda sililahle emva kwethu sihambe silandela uSathane. Sisayobuzwa bazalwane. Let us wake up. Masivuke ebuthongweni. Sifuna uNkulunkulu. Uma usaba ukufa uzofa vele. Uma ngabe uyakusaba ukufa kuzokufica vele mntaka baba. And mase kukufica kuyokuthola ukuphi? Ukuya uNkulunkulu noma usemaphilisini walelizwe kwakaSathane? Let us think about it bazalwane. Sinyakaze isikhathi sisesekhona. uJesu uyabuya masinyane ezolanda ibandla lakhe. So lithi izwi likaNkulunkulu bonke laba isabelo sabo sisechibini elivutha umlilo nesibabule, okungukufa kwesibili. Uma usaba ukufa manje uwazi ukuthi okwesibili kukhona futhi ukufa. So for us to escape ukufa kwesibili, asihle siphumeni manje emathembeni walelizwe sincike kuNkulunkulu egameni likaJesu. Nkosi yomusa isibusise. Ngiyanithanda bazalwane, yingakho ngikhuluma ngale ndlela. Ngiyanithanda. Masingakholelwa ukuya esihogweni, masikholelwa ukuya ekhaya ezulwini. Hallelujah. God bless you.